Oh, Yeboge, Lufe, Sului, Minage, Sugene, Eselo, Begesela, Kangosiam, Jesus ngo Begesela. Singikali luha bolwa bolu bisa lufela Ilomnikazi wendlela, ilomnikazi wohambo, awukwazi ukuluhamba uhambo lwesiphambano naye ngeke empilweni yakho, kodwa maye khona umpristi omkhulu uyatholeka nokusindayo uma simphakamisa yena. Sesiyathandaza uvala amehlo akho, ukhona othi Nkosi mina ubukhuluma nami ngikuzwile, kodwa manje I decide ukukulandela ngokubekezela. Ngiza kuwe Nkosi. Ngabuse lapha Nkosi yami, ngithandaza kanye naye. Ngabuse lapha athi Nkosi ngiyathanda, ngiyahlukana nezwe lokona. Ngiza kuwe, ngiyahlukana nezwe lokona. Ngiza kuwe, ngiyahlukana nezwe lokona. Ngiyobekezela noma kwenzakalani, kodwa ngizoma. Bazohamba abanye, mina ngizokuhamba, ngizohlala ngibheke yena, ngizohlala ngibuka yena. Ukhona nebusuku sesithandaza. Oh, God bless you mntanami. Sebekhona. Asebambezela usangaphambi.
Just come closer to the altar. Oh, Jesus. Hallelujah. Bakhona abanye la akusahambeki akusafakazeki akayiqondi noma usengumntwana kaNkuluNkulu noma kuseyini sesiyathandaza kodwa khona sesiyakhuleka ukhona umnikazi wamandla ukhona umnikazi wohamba so niyobamba kalula nendlela yotholeka nokusindayo mawubambelele kuye sesiyathandaza egameni lika Jesu cela inceke usikaNkuluNkulu size ngaphambili sizokwelula izandla phezu kwabo okuyisayini yokuthi umpristi udabula amazulu sinaye umpristi omkhulu odabula amazulu sesiyathandaza cela inceke usengaphambili sesiyathandaza